UMthandeni igciwane elisha wale waphetha ecelwa uNtencane ukuba azojima. Ijim kade bekhuluma ngayo akusiyoqula insimbi, kodwa bekuyijim yebhola njengoba sazi ukuthi uNtencane uyayifela ngebhola likanobhutshuzwayo. UMthandeni uveze i-conversation yabo yaku-WhatsApp la khona uNtencane ayishola yena khona esho kuMthandeni ukuthi uyeza eGoli ufuna bezojima. Ey'nkundleni zokuxhumana uMthandeni ukhale ngokuthi usola ukuthi ngathi kuneqeqebana elithume uNtencane ukuba lizocela uMthandeni ukuthi avume beyojima bese bemshutha enganakile emdlalweni bese yatrenda bese phenduka inhlekisa. UMthandeni ubesenza isibonelo ngoKhuzane ngalento ayisolayo ukuthi bafuna ukuyenza kuye. Uposte isithombe sikaKhuzane esegroundini edlala ibhola wasemphikimixa noChatho ngoba kulezi nsuku umbiza ngoChatho. Wasethi ubalekela lento le ayibona esithombeni sikaKhuzane edlala ibhola. Kushayisana imibono kubalandeli ngalolu daba likaMthandeni. Abanye bathi akayivume le practice efuna uNtencane, abanye bathi akayinqabe ngoba uzophenduka inhlekisa ngempela.